inkosi enkulu yakithi ehleni noMnazaretha. Bantwana benkosi, umfana oguqile owasentabeni zaseNdwedwe, indawo kuthiwa kusezibondweni, isibongo owakaNtshangase. Amen. Angisukumeli-ke okuningi bantwana benkosi. Uthe ubaba inkonzo wayesethi asikhulume ngoShembe ukuthi uShembe simazi kanjani. Kodwa ngisukumela into eyodwa, ngisukumela ukubabaza uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngoba mhlasimbe lolu suku namhlanje ngaba ngisekho emhlabeni. Kodwa ngisukumela lokho ukubabaza uNkulunkulu ukuthi ngambona. Usuku umhla ka-22 kuzongena u-23 uApril, inyanga esasikuyo. Isikhathi kwaku-6:15 ntambama lapha ekhaya kwaNtshangase. Uma sihleli nomfowethu omncane, kungena ikhehla elumalume kamama ongizalayo. Lifica sidele endlini yangenhla. Uma sidele endlini ngasenta sihleli kosofa la selihloma izulu. Uma iqede ngena lensizwe endala, la seliyahloma izulu lakhomba ukuthi lizaduma, lakhomba ukuthi alihle eminyango. Abanye abantu ababekhona egcekeni bahleli kwezinye izindlu babuthene khona lapha endlini sizobathathu. Zasayihamba ikhathi, zahamba ikhathi kuthema ukuthi 10 to 6 sivamise ukubamba inkonzo yokulala njalo ntambama ekhaya. Kodwa ngalasuka ngazi kwenzakalani. Thema ukuthi 10 to 6 akakhona yedwa akhumbulayo ukuthi kufanele kumenyeze inkonzo yokulala bese kuyathandazwa. Kwase kube ngathi liyadlula. Sase thatha amafoni nomfowethu sase siwacofa. Kwamisile abantu abadala basikhuze uma bekhuluma bathi yekana amafoni ngoba izulu libi ngaphandle, ngoba amafoni ayalidonsa izulu. Kodwa ngalolu suku ngabona ukuthi baqinisile. Ngangihleli kusofa ngasemnyango. Umfowethu ehleli kusofa olapha ya eceleni kwami ngasekamereni. Umkhulu lo engikhuluma ngaye wehleli la ngasemnyango kanye nami. Ngithema lithi washi 1756. Ngasayitshela izulu lidlulile seliyabuya izulu. Kanti asibuzange elangeni. Ukuthi kufanele ngithandaze ngalelo suku. Angazi. Kodwa ngabona abantwana benkosi. Kwangena isikhathi emnyango ilahle elibutha kakhulu. Uma ingena ilahle lapha endlini sahleli kuyo kunefoto lapha endlini. Lafika lelahle lasejikelela ifoto, ladlula nefoni yami yayisiwa phansi ngazi yawiswa yini. Kwase kuyifona mfethu yayisiwa phansi nangakazi mangimbuza ukuthi yawiswa yini. Yayisiwa phansi ayisilela ngobuso, yayisihambe yashaya kusofa lapha. Sasasingena lesikhathi sajika phe eduze nefoto. Ifoto ekudala senhlangakazi bayalaza abaningi. Sase sijela esigaxa somlilo, sase sibuya, uma sibuya sajika safike sikhumala phambi komnyango, sase siqhuma sekuvaleka indlebe emva kalokho, kwase kwamnyama endlini. Kwamnyama endlini, kwase kusala intuthu kuphela. U-23 uyangena ntambama. Kwase kwamnyama endlini. Wayesekhala kakhulu umalume kama wayesethi Shembe, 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 nakhu sifa. Lapha endlini esasikuyo ugesi noma i-main switch ikhona. Zonke izinto ezisekhaya zixhunywe kuyo. Kodwa into exakayo ukuthi zonke izinto ezazikhona egcekeni zayikhanya zonke, kodwa yona i-main switch yawa yakade kucima yena yodwa indlu. Angazi kwenzeka kanjani. Mhlawumbe uNkulunkulu wayengikhombisa ubukhulu bakhe ukuthi uNkulunkulu engakanani kimi. Uma ngibabuza ukuthi nibonile nikwenzakaleni, bathi cha sibona ngithi nangibonile sengabacha cha.
isigaxa somlilo siqhumele lapha kwase kusalinda iya phansi izulu kodwa lazobulala thina sisonke endlini la ngasibulala ngenxa yokuba khona la fodela lapha endlini elalonkulunkulu amen. Bantwana benkosi ushayimba uNkulunkulu ngezikhathi zonke. Kodwa ngiyafisa ungayishile indaba ngoba lapha esontweni sesinenkinga yokuthi umuntu akasazazi ukuthi kufanele ahlaliphi. Sesinokuhlala noma ikuphi. Ebholeni ke kuyele kube khona into ekuthiwa ama positions. Mawudlala phambili udlala phambili wena silindela amagoli kuwe. Asikwazi ukuthola usuku phambili ekubeni kumele kudefend goalkeeper uye uvimbile wena bese uyahamba yaphambili uyoshaya igoli. Indaba beke kuyo ikuphi kanti? Ngolinye usuku kunensizwe ezimbili. Noma ngithi zazi yofesa. Lezi insizwa zaseyihamba. Kodwa le yodwa yenza okuxakayo kakhulu. Ngoba yathi mayifika yayisitha letsheni eyayihleli kulo yayisehamba lene yayisihamba iya kubasi esangweni la kulinde khona ubasi ukuthi uzafika bese efuna abantu abafunayo bese kuyaqashwa. Yayisitha letsheni nayodwa. Wayesefika umlungu esikhathi ayefika ngaso. Wayese bathatha wayesethi nihambani ke sesiyobona kusasa ukuthi enza njani ngani senibuya kusasa nakusasa sobe siqasha futhi. Yayisiphindele emuva nalensizwa ngoba inethemba lokuthi hleze umlungu uza ukuyibona nje bihleli lapha etsheni ngoba ihleli yodwa ayikho esixukwini. Yayisibuka ngakusasa ekseni yageza yaba yinhle yayisilungela ukuthi iyofuna umsebenzi yayisihamba yaphinde yenza kufanayo yayisihlala etsheni njengayizolo. Hleze kunomuntu lapha ethempeleni kade ayinikela uhleli la ehleli khona kodwa inkinga izoqala mase esesukile la uShembe embeke khona. Ngoba sinaleyo nkinga sinikele la ekhaya kuthiwa kuyalindwa bantwana benkosi. Mawucela into uyalinda uhlale sifike isikhathi sakho uShembe bese yakulethela into eyifunileyo kuye. Yayisihlala lensizwa wafika umlungu waqasha abaqashayo wayesethi hambani ke nina sesibona nakusasa. Yayisicabanga lensizwa ukuthi umlungu mina kanginakile unakala abantu abaseduze kwakhe. Kungenzeka kube nje wasilapha sisitshela ukuthi uShembe unaka labantu abaseduze kwakhe kakhulu kanti nawe uhlele emuva uyakubona. Yayisicabanga ukusuka mhlawumbe nami ngingasuka emuva ngiyohlala lapha nabefundisi ngoba ngithi uShembe kade nganginikela akangiboni mina ubona abefundisi mina akangibone emuva. Ake ngihambe ngiyohlala nabefundisi noma ngiyohlala nabeshumayeli mhlawumbe uShembe angibone uma ngilibika usizi lami kuye kanti sengigijile. Yayisicabanga ukuthi namhlanje mangivuka ngizovuka ekseni obese ngihamba ngiye kulesa sixuku esangweni hleze umlungu ma efika uzofika ngibone nami ukuthi bengikhona bese yangiqasha. Yayisivuka lensizwa yalungiselela kahle yayisihamba yaye emsebenzini iyofuna umsebenzi iyofesa uma ifike esangweni yayisima njengabanye njengobehlale bema kwase kusuka lensizwa eyodwa yayisihamba iyohlala litshe ebehlele lomuntu. Kanti ngalelo suku uShembe uzafika ukukhumbula wena ususukile la usuke khona. La ubuhleli khona sewusukile la uShembe bethe hlala khona mntanami ulinde wena wosuyasuka wathi unikwa ngene esiqokwini lapha kubefundisi noma wangena esiqokwini lapha yana la kumele ungethi la afanele ihlale khona kanti uShembe sekuyisikhathi ukukhumbule ngalelo suku. Ubeyiphatha kahle indlela la kuyo ukuze uJehova akagcine ukuza kwengephupho. Isho njalo incwadi la ekhaya ebulala.
yayisisuka lensizwa yayisiya kulesa sixuku yayisisuka lensizwa yodwa yayisiyohlala etsheni uma ifika etsheni yayisihlala uma efika umlungu ufika uyangena e-office uyaphuma uthi cha nini namhlanje anginifuni nonke umuntu engifunayo nangi lapha etsheni sewusukile la ubekwe khona wayohlala phambili emuva usahleli khona wayesefika umlungu kulensizwa yayisethi yansizwa ithi lensizwa yebo basi usethi cha namhlanje angibafuni bonke laba bantu kodwa ngizofuna wena isithi lensizwa cha basi akusimina obethelele itshizolo nakuthangi kodwa umuntu obethelele itshe nange lapha esangweni uthi umlungu cha mina ngifuna wena ngibone wena mina ohlelile litshe leli angibonanga yena akumsebenzi kangakanani kushema sengicele kangaka ukuganwa sengicele kangaka ngifuna imoto bese angilinde obese la ngilinde khona obese ngisuswa into encane ukuthi ngisuswa ukuthi nje nami ngoba laba bayayithola izinto bayashesha ukuphendula noma ke ngisuke ngiye khona ushebeka naleso sikhathi ilesikhathi engizongikhumbula ngaso sengisukile la bengihleli khona ngingabe ngisakwazi nokusho ubani obehleli isiletho cha nangiya obehlelela itshe akusimina uthi umlungu cha uwe ongikubonile namhlanje uhlelela itshe akusiyena wayeseqashwa yawuluza umsebenzi lensizwa ngenxa yokuthi isuke endaweni ebibekwe kuyo yasuka yayohlala endaweni bengingafanele ihlale kuyo bantwana benkosi sengathi uNkulunkulu bengasiphi inhliziyo zokukholwa asiphi inhliziyo zokumthanda noma kulikhona ukuthanda uNkulunkulu kodwa yena engathi besingancenga uthando kuye ngoba olwakhe uthando alumshiyi umuntu akamdeli futhi umuntu nangale kwethuna akamdeli umuntu uNkulunkulu kodwa thina hleze thina sikhohle ukuthi ukhona bantwana benkosi bekuyilawo mazwi ebengifisa ukwadlulisa inkosi kuseningizwile